Yeah, I can see man. La kade bengangeneli ukuthi sebazokwenza imithi. Nawe mama wekhaya ngoba ayikho step yomsebenzi wesonto ukuthi kodwa i-constitution ayihambe ngendlela. Umama wethu uyena ophethe yonke le province yena ngiyabonga kakhulu usihlalo we-commission emele amalungelo alabo inkolo namasiko kanye nezinto ezimbi okungashani. Mina ngumamshina nje asekushiwo u-MC Social Development. Okwami-ke akufani nokwasihlalo ngoba namhlanje siphelezele yena azobona. Ngiyabingelela baba uSibiya nalabo othe ikomiti obambisene nalo ukuphatha umama nonobhala nomama ngapha. Okwami-ke kuthe ukuhluka kodwa ngiyambonga sihlalo ubaba uSibiya ngoba akangiphazamisanga mangisebenza. Mina sengiqalile ukusebenza la ekhaya labafundi ngoba nginikezwe ukwethenjwa ngomthethosisekelo kule ngxenye ephathelene namalungelo abantwana. So njengoba-ke nazi ukuthi sesingenile lapha sabathatha abantwana ngokuxoxisana kahle, saveza futhi ukuthi sibayisa kuphi ngoba umntwana unelungelo lokuphila. Njengoba sithola ukuthi kunabantwana ekade bengasayi emgomeni abaskiphile imigomo, izinto ezibalulekile i-health chart umntwana mayekhula. Saphinde sathola ukuthi abanye abayifuthi esikoleni abafundi. Kukhona uhlelo nilenzile lokufundisa nithi khona ofundisayo kodwa sathola ukuthi ngathi akanazo kahle iziqu ezifanele zokufundisa. So-ke ngoba naku umntwana esuke yena engakwazi ukuzithathela iy'nqumo, thina-ke siyangena-ke sikwazi ukuthi simthathele iy'nqumo. Ngiyanibonga ngalokho ngoba anivimbanga ukuthi lokho kwenzeke. Baphuma-ke abantwana njengoba siqhubeka nokwenza uhlelo. Kodwa nje njengohulumeni-ke nje jikelele siyakhathazeka kakhulu. Ngiyakhuleka nje nasebukhosini Nkosi yami, asizingenelanga kulo mphakathi. Sibikile enkosini yesizwe sakwaQwabe imelwe namhlanje induna ezimbili ezikhona ngoba siyawuhlonipha kakhulu ubuholi bezomdabu ukuthi nabo bakhona basibona ukuthi size ngani la
sizokwenzani ngoba singasho nje esithanda ukusho kodwa ekugcineni nobaba uSibiya uhlala eSouth Africa uyazazi lezi zinto ukuthi zifike zenzeke kanje sizizile noma sithi masingenelela abathi abanye mhlawumbe ngixakwe yini kodwa ekugcineni mase khona into efanele isuke ifuna ukuthi uhulumeni angenelele ngakubalela ama-cases akenzeka kwaphela South Africa siyazi so bekhona lesi sisho lesi sesingisi esasisebenza ngesikhathi HIV and AIDS ekuthiwa prevention is better than cure okusho ukuthi kungcono ukuthi into siyivikele ingakenzeki kunokuthi sifike seyenzekile sekunento engaka because mina nje ngithe mangibuka ngengabuka ukhuluma kolunye uhlelo ukuthi abantu abangaphezulu ko-60 bayahlala ngalindlela ukuthi mhlawumbe ngizobona ifacility enjani nisebenzisa izindlu zangasese zinjani so uma ngabe kungamba nombheduka mhlambe wezifo niyokwenza njani abantu sebegula ngenxa yokuthi siminyene yabo yonke indawo isuke inabantu ukuthi kuze kushiye ukuthi la le bhasi leli noma itekisi ibhala ukuthi igibela abantu abawu-15 ibhasi igibela abantu abawu-6 angazi ngikhawu ukuthi kuhlala abantu abangaki kodwa-ke yiloko-ke sikuzele nje in the main kodwa nangaleke kwaloko babuSibiya i-department yethu ikhantile nangiya isikhulu sahulumeni esisiholayo u-DDG umama Mhlongo sibuye sibe nabe-program i-program ebizwa i-program 2 wethu Children and Families ekhuluma ngesakhiwo somndeni ukuthi umndeni uyinto ebalulekile kakhulu ngicabanga ukuthi yonke ingane iyathanda ukukhulela la khona abazali bayo isakhiwo sibe khona nobaba uSibiya nje nomama bayazi ukuthi nezabo izingane azikho la zasuswa so lokho akuniki isibonelo esihle yabo njengoba ngimdala nje ngaka nami ngisandodlulela uma ngakhala kwangathi ngingane encane ngoba yini umzali sinaleyo nkolelo ukuthi yonke ingane iyamdinga umzali noma wonke umuntu uyathanda ukukhulela esakhiweni so i-program yethu yaba-families sihlala yenza lokho ukuthi sifuna ukuthi imindeni iqine ngoba lezi zinto esizibonayo ezombhedukazo esizibiza ama-social ills ukukhulelwa kwey'ngane ey'ncane ukusetshenziswa kwey'dakamizwa sikholelwa ukuthi uma ngabe kungaqina isakhiwo semndeni mhlambe iy'ngane zingakhula kangconywana so yilokho-ke nje baba ukusikhathaza ngicabanga ukuthi ungaba khona lo mbuzo kuwena nalawo mhlawumbe abazalwane ukuthi sihlushwe yini cha sihluphekile impela khona ukusihluphile ukuthi sifuna ukuthi izakhiwo zemndeni zakheke ziqine bakhonza abantu kodwa basuke lapho bayikhonzeni babuyele ey'misweni zasekhaya so sizeleke nje lokho kakhulu ukuthi nikhonside lokho njengoba nekomiti nomabhalane ebhala asisho ukuthi siphenduleni manje njengoba usihlala ekhuluma kodwa vele solithanda izwi lakho kodwa besisachaza nje ukuthi size ngani nokuthi kubaluleke ngani okunye kwaloko esikwenzayo baba uSibiya kuyokuvikela nawe because should anything happen ninomama njengoba nithi i-property yenu le you are accountable yabo so nathi njengohulumeni futhi accountable ngoba sikwazile ukuthi sibuye sinitshele sihlale nansi okay abanikazi bey'ngane bayazi ukuthi iy'ngane ziyephi kwathini wonke umuntu unendima yakhe ayidlalayo so yilokho nje sihlalo-ke kakhulu ukuthi hayi makukhulunywa ngamalungelo kusuke kumfaka uhulumeni ukuthi asivikele izinto ezingakakenzeki ingathi into mayenzeka kube ngathi ibhume elisiqhumelayo kanti siyibonile iza uyabona ngiyabonga kuyashisa sihlalo we shouldn't stay long la kodwa ngicabanga ukuthi izwi zobabela ngaphandle mhlawumbe ubaba ngabeka uyafisa ukubeka izwi baba ongasinika lona esingahamba nalo mhlambe ngiyabonga kakhulu ma ngokuyithoba ngiyabingelela mama bonke mama nabasebukhosini indona enkulu nabasizi bakhe nemedia yonke kwelihle igama lenkosi uJesu siyathobeka kakhulu ma ukuthi ke nibe kule ndawo singabancinyana ngifisa ukuthi ke mhlambe ke ngikuveze ukuthi kulombuso esikuwona umbuso kaNkulunkulu siyafundisa ukuthi sibahlonipha abaholi futhi sibathobele siyahlonipha kakhulu ukuthi nifikile naye konke ngenxa yekhonseni
mangilalele futhi ngiyeza ukuthi i-concern eninayo inhle yokuvikela abantu ukuvikela umphakathi engingaphawula maqondana nomsebenzi wami indaba yami isuka back ku-1997 ngagula kakhulu empeleni nje umama engixoxela ihistory yami ngiyingane ekhule ihlupha ngokugula kakhulu ngenxa ukuthi babe ngakakholwa bengakasindiswa babesebenzisa izinto zesintu kulapha kodwa ngo-1997 ngangisecollege eCwaka lapha na-Owensithole College of Agriculture ngagula kakhulu ngayiswa esibhedlela eNgwelezane zizanyiwe izinto ze-medical ukuthi ngiphiliswe zahluleka udokotela eNgwelezane wangikhipha wangidischarge wathi ndodana lento yakhe ephethe idinga isintu bangithatha abadala bangisa ke esintwini ukuthi ngiyozana wahluleka ngangumuntu ofayo futhi nami ngase ngibothi ngiyafa ngase ngifisa ukuthola ithuba lokuthi ngimvume uJesu ngoba ngangazi izono zami ezazinghlupha zazimbili esoqala ukuthi ngangiye ucansini ngashadile esesibili kwaukuthi ekhaya kusetshenziswa amasiko angithi nje khonzwa amadlozi so ke nami ngiba ingxenye yalokho so ngangazi ukuthi mangifa njengamanje angiye ezulwini ngine concern yalokho uNkulunkulu ngenzela umusa ke kwakhuluma iphimbo ngaphakathi kimi elathi ngeke ufe khona ongakakuzama ugodwa lokho ongakakuzami ukuthi ukholwe inkosi uJesu yena yedwa ubonile ukuzamile okwesintu ukuzamile okwe scientifical kuhlulekile konke but masumukela uJesu ukholwa uJesu ungamshibi nalutho lasho kanje liphila ngalomzuzu indlela engikhulisiwe ngayo ekhaya isintu yayingangivumela ukuthi actually sasingayifuna into yensindiso obisifundisa namasiko so anginalo mqondo kodwa ke nakho ngiyafa and isinqumo ufuna isithathwe yimina bese kwangiphoqa ukuthi ngithathe isinqumo sokuthi ngivume uJesu abe inkosi ngisindiswe bese ngikudela konke lokho kunye then bese ngiphila ngokuthi ngithembe igama lika Jesu then ke ngazama ukuthi ke ngibalekele indaba yokuthi angezuke yocansini ngashadile kodwa ngingasindisiwe ngizophila njengabasindisiwe ngaloso sikhathi wayesekhona umama wengane bayamazi endaweni ngahluleka ngiwumuntu indlela uNkulunkulu angidale ngayo ukuthi uNkulunkulu ngidale kanjalo ukuthi mangenza ithatha isinqumo ngisimele ngazibona ngikhula nje ngisemncane so kwangilimaza kwanzisa ubuhlungu ngangazethemba mina ngazinyanya ukuthi ngithatha isinqumo sokuliya kocansi ngashadile kodwa ngahluleka so labuye iphimbo lakhuluma lathi umuntu ongenayo uJesu Kristu uyisigqila sesona akanamandla phezulu kaSathane so ngase ngifuna abantu abasindisa ukuthi bangichaze ukuthi ngimukela kanjani uJesu yangiphusha lento 1998 ke mase sengenza unyaka wesithathu ecollege ngathola ithuba ukuthi ngivume uJesu abe inkosi but iphimbo lithe ngingabe ngisamshuba nalutho uhambo lwami seliqala uhambo olusha sengisembusweni kaNkulunkulu sengizosebenzisa igazi likaJesu igama likaJesu nezwi likaNkulunkulu ophilayo so kuyaqala kanjalo ke uhambo lwami kodwa ngenxa ukuthi ngisemncane embusweni kaNkulunkulu ngangayi understand lonto kodwa uNkulunkulu ehamba ngengivula amehlo kengikhulisa umuntu uyakhulisa ohambile ngaze ngafika lapho ngikhula khona and uNkulunkulu walokho embula ukuthi ziningi izinto angathokozi ngazo kulaba abawumbuso wakhe abasindisiwe wazisho uNkulunkulu izinto ke ezenzakalayo emhlabeni then wayesethi ke uyacela ukuthi mina njengalokho ngiyinxusa lakhe emhlabeni ngiambassador angizihlukanise nezinto zonke ezingamthokozisi ngihlukanisele ngivume ukudlulisela yena kuphela kunabantu ababizwa ngesizwe sakhe esingcwele kodwa lezi zinto ziyabathinta ngoba zangena ngesinyelela kubo so kufanele bahlanjululwe babuyele embusweni kaNkulunkulu bawumbuso kaNkulunkulu umbuso wasezulwini babuswa ngemithetho kaNkulunkulu so ke ngilokhu ngibalekela kubizo yonke leminyaka kwathi kodwa uNkulunkulu akhuluma nangabaprofeti ukuthi ke uNkulunkulu mayikhuluma ungamzibi ngoba ufika lapho khona ekubamba khona ngenkani and mase kubamba ngenkani ulahlekelwa abantu abathandayo so ngangafuna ukulahlekelwa abantu engibathandayo empilweni yami so ke kwabiza ukuthi ngimlalele uNkulunkulu ngawuyeka kumsebenzi ngo-2010 so ke kwesikhathi uNkulunkulu mayikhuluma nawe uyothi ke lento iqondene nami kodwa uNkulunkulu wayesembula ukuthi ke ubiza ngibize ngalo lifana neluka Moses owakhipha abantu abayizwe eGibhithe uMoses esefundile imfundo yonke yaseGibhithe yonke isystem yonke wayazi yasekhosini but uNkulunkulu mase semthuma ukuyokhipha abantu abaIsrael wabiza ukuthi abakhipha bese banikeza ke
umthetho abazophila ngawo be-separated kuNkulunkulu. So-ke ngizama ukulanda umlando wami ukuthi uqalephi. So-ke mayithi uNkulunkulu-ke abazalwane bonke abawumbuso kaNkulunkulu abayihlambulule iziphi izinto ebangcolisayo wayibala uNkulunkulu. Ngoba lonke ama-system, igama nje lathi ama-systems alelizwe abangcolisa abantwana bakaNkulunkulu ngezinto ezenziwayo. But wakugcizelela wathi abathanda abantu bakhe and sebeqilazekile izinto ezibaqelazayo izinto abayizi-embraceayo abayijabulelayo kodwa ziyingozi kubo. Uyafisa ukubakhulula baphile ngendlela uNkulunkulu yena emthokozisayo. So kwafika lapho ngihluleka khona ukuthi ngiqhubeke nomsebenzi kodwa sengibona izinto eziningi. Ngisebenzile kwi-private sector, ngasebenza kwi-public sector, kusho ukuthi enkampanini ngasebenza futhi kuhulumeni. So ziningi izinto uNkulunkulu angibonise zona athi uNkulunkulu ziyabangcolisa laba ababizwa ngegama lakhe. So-ke mina wayesethi ubizo lami-ke lifana nokuthi uMoses wakhipha abantu abazulu eGibhithe, so nami ngibizela lokho. Ngibalekile-ke nakazama ukubaleka lapho-ke ngenxa yama-persecutions izinto ey'ningi. Into eyenzekile njengoba sesila ekhaya sengiyagoqa njengoba sesila ekhaya bese ngihlalele nomndeni wami. But ngibona abantu ngoba uNkulunkulu mayithumile uma ungayikhuluma into uNkulunkulu ayishoyo uyasha uyagula. Ngiyakwazi ukugula nakumama unkosikazi angafakaza uyagula. Khona ikhaya lapho engigule khona ngabangwa lizibi. Khona uma wethu enkosini engathi mangigula ngangihambe ngedwa kwabiza afune nankosikazi eze ngoba angiphela angangifakaza le ngicela ungamention wangithandazela wayiqonda kahle ukuthi ingene ukuthi uNkulunkulu. So ngahlala lana ngayithulela ngase ngivula i-social media i-YouTube channel i-Theocracy Networking Embassy ukuthi hayi lento uNkulunkulu ayikhulumile engishisayo ungcono ngiyithulule lana. Then ngakhuluma lapho-ke hayi ngoba vele abantu lempilo uNkulunkulu athi angiphile ayivumelekile ayimuleli kubantu abaningi ngizoyiphilela mina nomndeni wami. Into eyenzeka bangibona kwi-social media abantu baqala abantu bathi lento uNkulunkulu seyikhulumile kube endaweni abakuzo. Ngithe ngibona abantu babeza nenombolo angijwayele ukuyishiya ngathi nje angiyishiya ngenzela ukuthi ngiyakusaba ukukhanvasa umuntu ukuthi bengazathi ngithakalandele mina ngidlulisa imessage njenge-ambassador yasezulwini. Then umuntu bese ehlabeka yena bese mawuthi uyimisela uzohlupheka ayifuna azayithola nombolo. So-ke baye bawufuna bawathola nombolo bangifonela ukuthi siyeza lapho sesithintekile sifuna le mpilo iphilayo. Njengoba begcolelana nje bonke baletha uNkulunkulu angibabizanga. Secondly bafike sebethatha iy'nqumo ngokwabo bathi nje siyahlukana namaphilisi siyahlukana nemfundo. Bashiya imisebenzi emihle abaye basasanda qashwa emsebenzini bashiya imisebenzi abayifundele abaye bashiya ama-universities bathi sizofuna umbuso kaNkulunkulu. Mina lo engiyisithunywa sawo engiyi-messenger yabo engiyi-ambassador yabo. So uNkulunkulu wakhuluma futhi kimi wathi-ke uma ungafuni ukuphila le mpilo ngithi phile eyihlukanisela mina uzoqhubeka ube yikholwa njengamanye kodwa ngicela wazi mntanami ukuthi awusayezulwini uyesihogweni. Ngalizwa kahle lelo philo. So-ke kwangiphoqa ukuthi-ke ngizehlukanisele uNkulunkulu yena ubalethile abantu la. Ngiyakuhlonipha ukusebenza kahulumeni njengoba sengishiye. Ngiyaxolisa futhi ukuthi-ke kuhambe kube khona mhlambe la umthetho omiswe nguhulumeni ukulekelela abantu eSouth Africa ukuthi kuhlaleke kahle ushayisane nomthetho kaNkulunkulu. Akusikhona ukuthi asifisa ukuvela kabi njengabantu abangahlonipha abaholi. Kodwa mase ube umthetho kaNkulunkulu ube kahulumeni uthothi kashayisana kuya kuyusiphoqe ukuthi uqala ukuhlanipha kwesaba uJehova. Kusiphoqa ukuthi sikhethe umthetho kaNkulunkulu. Kodwa lokho esingasho ukuthi siyadelela kuhulumeni. Njengoba nilana njena ngiyabonga kakhulu ngiyaluza udaba nesizathu ukuthi nize kahle nokuvikela abantu. Siyabona nathi ngibabona kude udlalwa ngabantu ngendlela eziningi. So kodwa la ekhaya siyazama yonke indlela ukuthi sifundiswe imiyalo yomthetho kaNkulunkulu uthanda abantu baNkulunkulu njalo bathanda. So-ke amaphutha khona sikho perfect. Lingenzeka iphutha ngathola liphutha kodwa akusona inhloso yethu. And siyazama ukuthi sifundisane inhlonipho, uhloniphe wonke umuntu, uthande wonke umuntu and umzwele omunye umuntu umhawukele, umenzele kahle. Nishare lokho nakho mayengenakho yena. Siyazama ukufundisa izimiso zokuphila, zokuhlasana kahle kwabantu. So-ke siyaxolisa kakhulu baphathi bami ukuthi mhlambe kwenye indawo kuvela ngazathi siyabelana nabaholi. Cha akusikhona lokho Nkosi yami. Siyaxolisa kakhulu. Manje baba before ngihande over ku-MC1
wena ngokubona kwakho nje ukuthi abantu bakho laba uyabathanda. Ayikho abantu bethu masibathanda sifuna baphile. Sifuna impilo yabo ibe yinhle ibe yinde. Manje mangabe beyeka ukuya kwi-treatment ngoba nezingane imigomo le ukugonywa ekliniki bekungasayiwa ngithi. Manje ubhidana kakhulu lokho nomthetho wala eSouth Africa. Kunalento ukuthi unelungelo lempilo la ku-constitution ekuthiwa phecelezi right to life. Manje masuyeka ngoba phela amaphilisi lawa awezi ngaphandle kukaNkulunkulu onika abacwaningi laba amehlo. Ngaphandle kaNkulunkulu ngaba sinawo noPanado, ngaba sinalutho. Uye owenza ukuthi sifike kule mithi namaphilisi yena asibusisa ngawo. Akhona ukuthi aphuma kuSathane, awaphumi ngale kaSathane, aphuma khona ngapha ukuthi odokotela bakwazi ukuthi baqhamuke nemishanguzo. Okusixakayo ukuthi baba kufanele sikwazi ukuthi la enkolweni yethu uNkulunkulu azi ukuthi siphila la emhlabeni kunemithetho. iBhayibheli liyasho nalo ukuthi nihloniphe labo abaphethe. Ngithi uyazi ba Yebo manje abaphethe mabethi cha abantu kufanele bavikeleke, izingane kufanele ziye esikoleni, izingane kufanele igonywe, nabagulayo mabagonywe. Ngoba engikusabayo baba ukuthi la ngemuva uzoyithola usuvula amathuna usuba ngcwaba bona lapha baba. Ngoba odokotela basitshela ukuthi uma usuwaqalile amaphilisi lawa emishanguzo nani nani akufanele uvane unqamuke ngoba manje uyayibhebhethela lento, noma ushukela noma uhayi noma yini uyayibhebhethela ukuthi ifike le uphuthume engcwabeni. Abantu bakho laba uyabazi, uwena ongabashwelezela kuNkulunkulu baba. Ubacelele ukuthi abavunyelwe uNkulunkulu ukuthi bancike ngapha emakliniki, bancike ezibhedlela bathole usizo. Ngoba mabengalitholi lolu sizo kuzoba kubi. Asizanga ngomoya omubi ukuthi sithi vala lento yakho ngoba siyasihamba kanjani. Hayi uyazi ukuthi uqala isonto uya kuye umama Ushinga uyomtshela ukuthi sengivula isonto mama, ngingagcwalisa liphi ifomusi. Nangu udididi uzokuchazela ukuthi kugcwaliswa liphi ifomu. Umthetho kahulumeni lo awuvane ulala uvuka ukuthi hey yovula isonto. Uyahamba ugcwalisa amafomu ku-NPO Act ngcono ngoba wafunda wafika yangale ko-tertiary. U-NPO Act uthi awukwazi ukuba nesonto elingabhalisiwe. Usuphulile lapho umthetho, usugijima wedwa nje ngoba manje unesonto nawe uyavuma ukuthi isonto lokunakulayo. Ebengithe mina ngifuna ukukulalelisisa kahle ukuthi mhlambe izihlobo zakhe mhlambe yini wena oshilo phambi kwey'ntatheli wathi isonto. Isonto liyabhalisa ngomthetho kahulumeni. Ngizocela uMama Mshinga akachazele ngoka-social development umthetho osuphulile njengoba silanje. Ngiyabonga Sihlalo. Hayi mina bengifuna nje ukubuza Sihlalo, ubhalisile noma cha? Ubhalisile mama, khona i-certificate abanaso? Oh, ikhala abafundi nje alibhalisile at all.
ngiyabonga ma mhlambe ngicela ukusho lokho ekhaya umama wahamba ngesifo sikashukela ne-BP and ke kuthiwa sathathelelwa ngasiyamukezela mhlambe nami emncaneni bami zaze zikhona impawu kodwa kusukela ngo-1998 ngambona uNkulunkulu engiphilisa 28 years manje ngenxa yalokho uNkulunkulu umyala anginikeza wona ukuthi ngizophila nje kuphela ngegama leNkosi uJesu nangezwi likaNkulunkulu ngingaxubi nobunye ngibonile ngizamile ngawuphula lo mthetho ukugula kwabuya mawala ngayeka ngabuyela egameni kaJesu Kristu lalodwa ngaphila so it's like impilo yami anginqumeli uNkulunkulu uyayicontrol ukuthi ufuna ukuthi iphile kanjani nala ekhaya angibanga nawo umqondo ukuthi ngizovula isondo kodwa ngesikhathi ngibika endoneni ngoba ukuthi le ndawo indawo yokukhonza uNkulunkulu so incwadi esithola enkosini eshoyo ukuthi uvunyelwe la ukuthi uhlale ukhonzile ngabika ngagcizelela ukuthi uzovela abantu kwaku 2019 ngivula le ndawo 2019 uzofika abantu bevela emhlabeni wonke bezofuna into uNkulunkulu athi ufuna ukubanikeza yona ukhuluma iqiniso ngangingenayo into engqondweni yesondo ngoba mina njengomuntu angazi ngilithanda isondo awusuye kude kakhulu Sodobe ngifuna nje ukusheshisele nje la ukuthi uyabona noma cha ubalisile yini ikhala abafundi noma cha ngiyaxolisa mawambe ngithi ngifuna ukuchaza lokho kodwa naloko besidinga sengisho nje sheshe ngithi ngifuna ukuchaza lokho ma ukuthi ngenxa ukuthi ngangenawo umqondo ukuthi isondo nangendlela yokusenza amasontweni ngahlala la ngathi indawo la engizokwenza khona isenza uNkulunkulu kodwa hayi isondo ngibuya khona emasontweni ngikhonzile so ngenxa lokho ke ngangenayo into ukuthi ngaze ngiyobhalisa ngoba nginomqondo ukuthi sekushintsha konke ke lokho kade kushiwo sihlalo qale waqala kahle wathi awukho umthetho uphulile usukhona ke manje umthetho uphulile njengokuthi akubhalisile ngoba uma nje uzohlanganisa abantu ngisho icrash yendawo it must be known and be registered ukuthi lapho kunabantu abahlanganyele khona yabona ke lokho ke changes the whole narrative bengithi mina mhlawumbe esikhona certificate manje uhlanganisa abantu nje kune gathering kodwa ke I will check ukuthi leso certificate senkosi sona sisho ukuthini but I will check that on the other side kodwa nje into ekumele ngabe niyayazi leyo ukuthi manje abantu behlangene sihlalo khona nje umbuzo ogcina ngicela ukubuza uyona wona uyebo noma cha sesizophuma isiqede lokunye eminyango ngiyathanda ukubona nala ibekhonzela khona the actual indawo yokukhonzela manje nezenu izingane baba nomama uSibiya nazo azikho la lokho kunenza nizizwe kanjani ngesizulu ngathi kuyazala but how does it make you feel nje ukuthi abantwana benu bathathiwe umnyango basuswa kumina into uNkulunkulu ambula kuthini ukuthi abantwana bafike ngathi kodwa kusibona bethi abakaNkulunkulu ma uNkulunkulu evuma ukuthi bathathwe thina sithi senza lokho kade asikwenze kodwa avuma ukuthi bathathwe kusho ukuthi entando yakhe leyo so ke uthe uJesu ke makwenzeka izinto ezinjalo asijabule sithokoze so ke asinankinga mawa usho verse ba uMatthew chapter 5 uverse 11 and 12 tujabulani thokoze lapho babenizingela benithuka besho konke okubi ngalo ngenxa ukuthi ngikholwa yimi mina Jesu anojabulani thokoze hayi ke ngiyezwa baba umama ukwakhuluma ngamalungelo wakhuluma ngeresponsibility manje nina ningabazali nje ingane zenu zikhuliswa kanjani mina nikhona sengiyanyenyeza ke manje sikhulumeleni phansi nje ubani manje umzali walizangane noma sankhohliwe ivesi ngqo kodwa ke uthe uJesu mayithandaza wathi baba ngibanikela kuwe akekho ngabasusa entendeni isandla sakho so abantwana senza abakaNkulunkulu and bathathwe thina sithi silalela senza lokho uNkulunkulu athi sikwenza so ngenxa yalokho sikholwa ukuthi abantu bonke badalwe uNkulunkulu lapho bekhona uNkulunkulu uyabasebenzisa labo bantu ukuthi ingane nakelekeke ngoba abantu abakaNkulunkulu vele ingane mawuzele uyizalela umphakathi kanjalo baba Sibiya ngiyaxolisa mawami I know right siyaxoxa abantu abakaNkulunkulu yes badalwe uNkulunkulu vele ingane mawuyikhuliswa ikhulisela ukuthi egcineni izoba ne-impact neqhaza edlalayo emphakathini yes ingaka nje baba seneqhaza sizamele phela ma ukuthi simkhulise sibakhulisa abantwana ngalokho uNkulunkulu athi sibakhulise ngakho izwi lakhe nemithetho yakhe so mayevuma ukuthi basuswe kithi sithi senza lokho usho ukuthi yena unendlela futhi azokwenza ngayo ukuthi egcineni babe neqhaza elihle emphakathini hayi baba kezwakala
asifani yazi nje mina manje njengoba ngila ngingaphethe ifoni mangiye ngafika nje efonini yami kuno call back umntanami ngilahla yonke into umtatazela uthe ngabe uthini la ekhona uyabona so ngelinye ilanga uzocharge for negligence ukuthi ubayekelele nje abantwana wangabazi ukuthi bakhuliswa ubani wakuphi and kulezi zinto esikhuluma ngazo no GBV nama social ills kuhle ukuthi umzali nomzali abambe iqhaza ekuphuliseni abantwana bakhe sihlalo sithatha ukuthi ngiyaqosa amawami sithatha ukuthi mabethathwe abantu abangabaholi emphakathini kusho ukuthi ba safe waphinda futhi sodwa liyakholela ama-systems kulokho ayakwazi ukusebenza yawubona khona la isebenza khona la ingasebenzi khona ama-systems indlela zikaNkulunkulu mawami ziphakeme kakhulu uyazi ukuthi uNkulunkulu uyombona ngazathi uyakulahla kwesinye isikhathi kanti unawe awubone eqaleni ubone egcineni so sengikufundile lokho ngikubonile ngendlela eningi nami uNkulunkulu khona lapha engisole khona ngimsola kube ngazathi wenza kabi kimina mase sengivulele egcineni hayi kube sebenza into enhle so sifuna ukuthi nje noma yini uNkulunkulu evumelayo mina ngihlisa umoya ngoba eyakhe indalo yakhe icebo ngedvintsho umuntu kodwa-ke bakusibiya-ke sikhulume inkulumo eqondile yebo mama ake siqonde yebo mama singaloku sijikeleza lento eyenzeka la kuleli yadi la ibukhulu kuthina no-MEC ekuthiwa asivikele umphakathi mina-ke kungenwa ngqo kuthiwa vikela laba abasesontweni phakathi lokhu kuthiwa congregants amakholwa manje amakholwa la ekhaya awavikelekile futhi nawe uthi kumina hayi ngeke ngibajwayele labo ukuthi abahambe bolanda amaphilisi ngoba mina bengilindele ukuthi-ke babusibiya hawu mhlawumbe uzobopha ibhande uthandazele ukuthi ubakhaphe abantu bakho ke bayoxilongwa nje bebonke besingacela iklinikhi i-MEC nesibhedlela esilayidizane ukuthi uzoza wena ubaphelezele usuthandazile wabacelela ngoba phela ayibona ubungozi lento ekufanele bayithathe manje thina ekuthiwa sivikele amalungelo abantu abakuleli gceke usibeke emzimeni usidlisa ngamapayipi ngiyaxolisa mawami ukukhuni ngizama ukugwinyeki shamasi manje kusho ukuthi thina silana nje nokhomishana lo udokotela Msali ukuthi sizovikela amalungelo abantu abakuleli gceke manje wena uthi hayi khohlwani nje ithina kuzohamba ngale ndlela yakho ubeke esimele sicayi lapho ukuthi we awubabheke bawuncanga usibiya lapho usibiya bamthathe ngani bamlayishejele ngoba phela manje nabantu la egcekeni awubhalisile ukuthi unabantu egcekeni unabantu egcekeni ngokungemthetho ufika ngenkosi manje uthi inkosi yazi induna naye undunankulu kula uthi wena uyazi ukuthi mina nginesonto la wangivumela yikho-ke no-MEC esethi hayi uzoke abuzisise ukuthi imvume yayiqalaphi iphelephi ngoba umthetho uthi mawuzohlanganisa abantu kube isonto noma kube ikreshi noma kube yini sazi kufanele uhulumeni azi ukuthi unabantu bese kuba khona lento ekuthiwa-ke nje babusibiya inhliziyo enhle uthanda abantu bakho baphile uthanda abantu bakho baphile isikhathi eside ungabanqamuleli impilo yabo inkolo kufanele iyenze mfushane impilo yabo yabona manje into engiphethe kabuhlungu babusibiya ukuthi siqale kahle ncenga la wena ncenga babusibiya awukukhulula abantu
ngoba manje wena uthi nami ngawayeka amaphilisi bese belalela wena ukuthi wena wawayeka amaphilisi nabo bawayeke kanti kube wena uthi sizothandaza sicele uNkulunkulu avula amasango sihambe sekliniki ngoba uzobangcwaba. Ngifuna ukusho phambi kwazi iy'ntatheli lezi ukuthi mhlala afika usuku usubangcwaba ngifuna basho ukuthi umkhwana Sixaluva weshilo ukuthi zobangcwaba la ngemuva othandaza koze kume mpo ngale ndlela osuyithathile ukuthi umuntu akathathi iphilisi akenzini la ekhaya kuleli gceke kuhamba kanje izobangcwaba. Fanele uyibuze ukuthi yini kugcwele kanje umuntu ezolalela lento yami. Amasonto maningi afikile I'm sure u-500,000 la eSouth Africa. Asiwahambi la nje KZN I'm sure ayafika ku-100,000. Ngeke ubone kuphuma ithimba lonke lolalela isonto uxoxa iy'nkinga zesonto. Manje awusiniki lutho webaba. Sophuma singaphethe la. Akukho nala uthi khona into engizoyishintsha. Awusiniki lutho nje ukuthi wena hayi godukani ngeke ngisazoqhubha ngale ndlela yami. Usiphathisa ngekhanda baba. Ngoba manje siyekini pain umbona nje emisizini ingane fanele ubheka. Umsebenzi wa social development mukhulu. Kodwa sithe hayi namhlanje sinikwa ubaba uSibiya. Kuleli silelele lusuku ukuthi nami ngisukele eGoli ngize la ngizolalela imncengo baba uSibiya ngiyakuncenga baba uSibiya uchairperson we-Sara Rights Commission ngiyakuncenga ukuthi yeke le ndlela ngikhumbuza abanye esake sabavakashela ngale e-Eastern Cape to 7 Angels ayiphelanga kahle indaba yabo sabatshela le ndaba yena ayisuphela kahle kwangathi uyahlupha lo mama ukhuluma imfishi ngifuna ukusho phambi kwazi iy'ntatheli ukuthi le ndaba ayisuphela kahle mayisingapheli kahle sewubatshalile bonke la ngemuva indaba izosala nawo ngoba uyazi leyaphi leli bhasi obakhwelisa lona. Leli bhasi aliyi endaweni enhle. Unokukhala nokugedla kwamazinyo la kuleli bhasi. Ngoba akekho umuntu ozothi enayo indlela yokuthola impilo esibhedlela, ekliniki, kodokotela athatha amaphilisi awalahle emgqomeni. Thina ekuthiwa sivikele amakholwa usibeke ebucayini sibeke esimene esibucayi yazi ngabe ngezwa MEC ukuthi ubaba uSibiya hayi ngizothandaza namhlanje bophi ibhande lothi liphela leli sonto ngoba sengibahambisile abantu bami koShawulu lwesihlanu loluzayo sengiye ngabaphelezela sesibopha ibhande sathandaza senza konke manje uthi akho muntu ozodla iphilisi la egcekeni usifake ebunzimeni awurejistile labantu baphansi kwesandla sakho yabona ngabe la egcekeni ubani ophethe leli gceke wena baba uSibiya ogulayo ugulela wena olambile ulambele wena manje wena usitshela indaba esingayizwa bonke abantu namasonto amakhulu nanjani liyadliwa iphilisi ngoba nalo liza ngoNkulunkulu akhona nje ubuhlakani bodokotela bo manje usitshela ukuthi hayi hambani ngisazoqhubha ngale ndlela ebengiqhubha ngayo ayizwakali akonakaleke laba buSibiya ufika sengifika namaphoyisa akonakali nje baba uSibiya thandaza wena ukuthi ungangcwabi umuntu la sozwa la emakhosini ndunankulu nosibhekela la ukuthi kwenzekani ngoba sikwazi phela ukuthi sithi siwu chapter 9 institution kuthiwa
vikelani amalungelo amakholwa. Sibukele amalungelo amakholwa ebhuquza phansi babuSibiya. Ngibele imoto ngihambe ngithi hayi ngidlulile bantu Sibiya ngiyagoduka. Akwazi phela babuSibiya musu kusilimaza kanje. Wethu MC wonke MC ezela kwakho. Mina ngisayibali ke lelizinga la MC. Kodwa siphuma singaphethe. Yabo lokho bukusho izolo usakusho namanje sesiyivala le meeting. Usitshela ukuthi izophuma ngaphethe lutho. Akwazi phela babuSibiya ngeke. Uyasilimaza. Sicela ukuthi usinike into ezohamba nje. Ukudela kwakho angithi uyazi. Naye ukudade sihamba ukudravela. Petrol unyusiwe Unyusiwe nopetrol. niyasibuka. Manje sila buka ney'ntatheli zonke zila. Uma ekuthini nje ayikho into ezoshintsha. Ngiyabonga mawami. Ngiyaphinda futhi inkosi yami ngiyayithoba. Siyabahlonipha abantu abadala beside ukukholwa ngokwesintu nje njengomuntu omnyama omZulu. Futhi osezazi ukuthi uIsrael oseBhayibhelini. Siyamhlonipha umuntu omdala. Siyabahlonipha abaphathi kodwa siyawenza amaphutha ngiyavuma. Siyaxolisa nasenze khona amaphutha. Khona igama oshilo mawami. Wathi ilikhuni ngempela lento eyenzeka la. Ngicela uconfessa nami ukuthi kwamina mase ngihleli phansi ilikhuni ukuhlala nabantu aba more than 40 ndawonye bevele endaweni ezahlukene. Into ongazi ukuthi ngizoyenza kanjani ngoba akumina engibalethile. Nabo bayazi ubaba nje usuke ephethana. So bayifikele bona. Secondly umama oyekela amaphilisi nangu yena oyekela amaphilisi wafike sewayekile. Ingane ziyeke izikole ziyekele zona izikole zashiya zihlakaniphile. Ukuhlala nabantu kanjena akuyona into elula. Nami ngithi kodwa Nkosi lo mthwalo ongaka uma kwenzeka into ethile akulula mawami akulula ngempela. Then bese uthi okwesibili nangu nkosikazi umama wakwami lokho umama akucelayo ngakuzama ngaphambilini ngezeluleko zabanye ukuthi ngibuyele emaphilisini njengoba ngishilo ngo-1980 mina ngakhishwa. Umama lo mangihlangana naye uNkulunkulu wayemphilisa ukuthi aphile ngokholwa kuphela ngegama likaJesu. Ngicela ukusho ukuthi ngamonisa ngamfaka esonweni ngoba ngangisebenza ngine-medical aid. So ngamisa esibhedlela. Into eyenzeka wacishe washona ezala ngomthungo kabili. And mangabe izulu linjena kunomoya wayigulela ukufa. Wabiza ukuthi ngivuma ukuthi Inkosi ngonile wawuthe ngingabe ngisamhlanganisa uJesu nalutho ngaphenduka. Then waphila naye futhi waphenduka. Wayila iqala iphila khona. Manje uthola ukuthi kuyabanda kanjani akasenankinga. uJesu wamphilisa. So manje nje umama ecela kanjena Nkosi yami ngiyayithoba nemida nayo ikhona iyabona. Ngiyaxolisa kakhulu ukuthi angina choice. uNkulunkulu uyena ongivalele ekhoneni ukuthi angiphilise ngalempilo engiphilayo. 2 abantu akusimina engibacela ukuthi beze. So kungcono umama akhulume nabo ukuthi ke nike lamaphilisi ngithini sesifikile bayikhulumele bona. Kunothi mina ngibakhulumele ngoba yiba bayithathele inqubo bafika lana ngiphila lempilo. So ngiyaxolisa kakhulu mama siyahlonipha kakhulu siyahlonipha kakhulu. Umkhomishani wami la udokotela ucela ukubheka. Yebo, ngemsiya. Angikhulumi isiZulu. Angifuni Ukumosha isiZulu. Okay. But ngizokhuluma i-English. Yeah, so for me when we got here and we are working, I felt so cool. When I saw the women, the baby, the faces and everything, and also the surrounding, I felt a call because in my lifetime, by 2025, I also got sick like yourself. And I went to your mama. She did not call me. And even West, she did not have a YouTube channel. When I got there, I said, I need people because it was references here. When I got there, there were also laws of the environment that say, okay, you're not going to eat this kind of meat. You are going to wear on your head. You are going to dress appropriately as a woman. And we prayed on
9, 3, and 6 in the evening, we stayed. And there were other young people like myself in the environment. So I think for myself, it was the issue of getting people like yourself. But Lo Mama said, no, you are still young, you need a job. You are still young, you need to be exposed outside this confinement or outside this compound. So to some extent, she was also encouraging us as young people to go get education. There was a time where I couldn't do anything. And she was like, yes, Siakanda as every day. But this thing requires a medical application. You somehow also need to go to the hospital. So she was balancing eating. She was also balancing health via going to the doctors and so forth. So I get the narrative that all these people here, they went. As I say, I felt a bit welcome because I'm reminded of my jail back there, whereby no one called me, I went there voluntarily. But this mother was also guiding us. There was a time, good to know, I'm okay here. You know, I don't want to go, you know, to work. I'm working for God. The word of God says that Matthew 7 verse 14 says that if a child asks for bread, God will not give them a spoon, they will give them bread. But she said, we live in these times, how are you going to sustain yourself economically? So I think what is then critical and also what is a bit messy for my own personal experience and having to stay in the same compound as this. And I see Gucci, you have the fridge. Where I was coming from, you didn't have that. Even the phone was not allowed. We were not even supposed to play music. So the difference between myself and here is as I see the young people outside. As a reverend, what are you doing to ensure to it that these young people like myself in 2015 can get education and also contribute economically in the country? So I think that's a missing link, and also the gaps that I'm missing here. Even the institute where I was from, they did not have a certificate of some sort, but they had a bigger church that was beneath them that was registered. So it was a smaller yana